Lezi izindaba ze1KZN TV fundelo samkiliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Zivulwe nezihibe izikole KwaZulu-Natal, zonke izingane zinolungelo lokufunda kanti izinyunyana zitusa amagalelo othisha. Ungqongqoshe wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomo ukuthi ke bazongenelela ukuxazulula udaba lwalabo abaqokelwe ukuthumela ukudla esikoleni abahlulekayo ngisho sebekhokhelwe ukugema kokuphazamiseka kokufunda nokufundisa esikoleni esifundazweni. uHlomo ukusho lokhu ke njengoba bevakashela isikole Crownville High eStenga njengengxenye yokuhlola izinga kunjalo lokufunda nokufundisa esifundazweni njengoba kuqala ke unyaka wokufunda kuvulwe isikole namuhla. Umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uthi ke zonke izinselelo ezibhekene nezikole. Lowo inhloko yomnyango wezemfundo uNkosinathi Ngcobo uyazixazulula ukwenza isiqinisekiso ukuthi bonke abafundi bayakhe esikoleni. Ungqongqoshe wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomo ekhuluma nabezindaba uthi angeke bevumele kuphazamise uhlelo lokudla esikoleni kulonyaka. Uma kukhona service provider ongacomply obreach umthetho kune process yakhona HOD adila nayo, kodwa akekho service provider ozothini yena akadeliver ngoba mhlamba akakhokhelwanga. Yabona last week service provider we nutrition program bakhokhelwe. Yebo siyazi ukuthi khona azange bakhokhelwe for uDecember, kodwa nakhona kuzoba khona futhi process, kodwa akekho umuntu ongathi ingane ayilambe ngenxa ukuthi yena uneyinkinga ezakhe. Uma kunjalo sizwethu ukuthi si-intervene sixoxe naye ngoba asilwe nabo service provider. Kubalekile ngoba nabayiphathi ama-stakeholders, we must work together nabo. uHlomo ubehambele esikoleni samabanga aphezulu iCrownville High eStenga okuyisikole ke senze kahle kakhulu kwimphumela yaso kamatikuletshela 2024 njengoba siphumeleleke ngo-98%. Lolu uhlelo lomnyango njengengxenye yokuhlola izinga njalo lokufunda nokufundisa esikoleni njengoba kuqale kunyaka ukufunda kuvula izikole ke namuhla. Uthi umnyango unezinhlelo ke ezibekiwe ukusiza izikole ezakhahlanyezwa ke isimo sezulu esinamandla. Uyazi ukuthi uma kunama disaster into esingayiplanela, kodwa ziningi izikolo zakithi ezi-affectekile, kodwa ngokubambisana njenge department ikakhulukazi uHOD bambisane nesection edila nenqalazizinda ikhona iplan ekhandiwe ngoba ziningi izikole ezi-affectekile, kodwa sithi isikole singezivule ngenxa yokuthi salinyazwa yimvula noma iphepha. Ukubhaliswa muva kwabafundi ezikoleni kungenye ke yezizathu ezimbangela ukuthi ukufunda nokufundisa kungaqaleki ngesikhathi njalo makuqala kunyaka. Ama cases where kukhona abazali angazange ba-apply in time, leyo ama case ahlukene esizodila nawo, kodwa siyafisa ukuthi sibagqugquzele abazali ukuthi kubalekile ba-apply ngesikhathi ngoba uma u-apply ngesikhathi iyakwazi ingane isheshe isithole isikhala ngoba izikolo nezikolo zinenamba kufanele zikwazi ukuthi ziyithathe. Kodwa kuma cases la khona uthola ukuthi bekunenkinga kwifamily ethize or kumzali othize wamuva la hlala khona waya kwenye indawo, amakhezi ahlukahlukene la esofanele ukuthi uHOD nethimba lakhe ama-district director working with nabahloli bakwazi ukudana ngoba ayikho ingane kufanele ingayi esikolweni. Umnyango wezemfundo uthi ukufunda nokufundisa kuqale ngaphandle kwezihibe ezindabeni ze1KZN TV kubiNkosi Mthembu eCrownville eStenga. Ungqongqoshe womnyango wezokumbiwa phansi uGwede Mantashe uthi ke yonke ingane nelungelo lokukhuliswa ngemfundo ephelele kungakhathaleki isimo sezomnotho somndeni. Lokhu ke kusho ngenkathi ke benikela ngemfaniswano yesikole kubafundi ke baseCooper Primary School kanye neLangola High School, kanti ke baphinde banikela ngesiza kusebenza kothisha bezikole ngaphansi kohlelo ke-Back to School. Ungqongqoshe womnyango wezokumbiwa kuzwelonke uGwede Mantashe uthi bahlanganyele nosomabhizinisi abehlukene ukuze bekwazi ukuxhasa abafundi. Besenza into yokuthiwa i-Back to School ukusiza abantwana mabuyele esikolweni. Sicele icompanies zadonate i-uniform ngokushiyana kwazo ezasehlotyeni ezasebusika ukwenzela abantwana bangabina reason yongaya esikolweni. Yinto besizela. Uqhube ngokuthi kufanele izingane zingaphucwa ilungelo lazo lokufunda. Umntana noba kowabo kuyahlutheka une-right yokukhula to full potential. Umntana angaphelele endleleni kuba kuthiwa ekhaya kuyahlutheka.
umntana makakhuliswe adevelop to full capacity. Usekela ngqongqoshe uPhumzile Mgcina uthi kubalekile ukuba kulekelelwe zonke indawo nalezi ezisemakhaya. No, siyabonga kakhulu namhlanje nje department silana ukuqinisekisa ukuthi zonke izingane ezifunda kulama lekole ezimbili kuyi primary high school okukhona la zithola uniform zizokwazi ukuya esikoleni. Ngoba esikhatsini esiningi unokuthola ukuthi indawo esemakhaya abantu bakhona bafila ngathi abanakiwe. So uhulumeni sizoqinisekisa ukuthi yonke indawo siyafinyelela kukho la sinesifike khona izingane esemadolobheni esemakhaya thina njengohulumeni sikhonela ukuthi sizilekelele. Ingakho ke namhlanje simeme onke ama companies akhona kanye nomphakathi namakhansela kuzoqinisekisa ukuthi le service delivery senza because what are we doing here is part of service delivery ukuthi abantu bethole izinsiza zabo kakhulukazi ngoba ku back to school. Kanti umeya wamasipala Dannhauser ubongelele izikole ngezikuhlomulile. Sithanda nje ukubonga uMaqarunyanga uminister wethu uGwede Mantashe mayicabanga ukuthi akeze ezonikela einganeni izinto zeingane iuniform ukuze ingane zonke zibe nomfaniswano sizokwazi ukukhuthala zezikoleni. Sibonga kakhulu nje kuna wonke nama companies la wacelela ukuthi anikelile zinhle izinto abantwana abanezicathulo abantwana banamasokisi abantwana banamabhruku banama tracksuit banezigeti banamajezi banezigqoko tie nayo yonke into. So sibonga kakhulu nje sibonele nama project akhona ukuthi isikole nesikole sithola ama project kuyo yonke nje into abanikele ngayo. Sibonga kakhulu ku minister siyabona ukuthi nezingane angeke sabambeke kuye esikoleni sizokhona ukuya ngoba ezinye igcina seyihleli uthola mhlawumbe ayinawo ama sanitary pads uthola ayisayina sesikoleni kodwa ngoba konke lokho kukhona so ngiyacabanga ukuthi ngona sekhupha nezaselingona zizoya esikoleni zinazo zonke insizwa. Siyabonga kakhulu. Khona manjalo ungqongqoshe uMantashe uphinde wagqugquzela abafundi bakumatikuletsheni wakulonyaka. Thobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseDannhauser. Emva kwemphumela kaemihle kamatikuletsheni angonyaka odlule izinyunyana zothisha sedluliseke ukubonga kothisha ngokusebenza kokusikhandla phezu kwezingqinamba ababhekene nazo. Izinga lokuphasa kwabafundi bamatikuletsheni kulonyaka linyuke lafinyelela ku87.3% yizeke kwezinye izikole kushoda othisha. Ushayelwe ihlombe izinhlaka ezahlukene ukwenza kahle kwabafundi bamatikuletsheni kunyaka ka2024 kubonakala lenyukele izinga lokuphasa kwabafundi njengoba lifinyelele ku87.3 wamaphesenti. Izinyunyana zothisha ezahlukene ezihlanganisa isathu kanjalo nenathu sasikushayela ihlombe ukunyuka kwemphumela nokwenza kahle kwabafundi kanjalo nesifundazi KwaZulu-Natal nakuba bekunezingqinamba ebezikhona. As the union, we are excited and we are celebrating like everyone in the province of KwaZulu-Natal for the achievement that we have, which is the product of hard work and dedication of our teachers. We all understand the conditions under which these results are produced. And that is why, as the union, we really want to salute all the teachers and everyone else, including the learners themselves. Njenge-National Teachers Union sibonga kakhulu sijabule kakhulu futhi ngezinga imphumela ebeyilo. Siyazi ukuthi bekunezingqinamba eziningi ebekade zikhona bekukhona ukuba amadolonzima ukuthi kunokwenzeka ufica ukuthi imphumela yibi ngendlela ebesifisa ngayo. Kodwa ngenxa yokuyikhandla kothisha ngoba othisha mina ngeke ngibancoma isikhathi esiningi ngoba yibona ebebesebenza ama class extra emini ekuseni nantambama nangama weekend bentshontsha ngisho isikhathi semndeni yabo kube yiyona abayisebenzisayo. Sithola ukuthi imphumela ibe mihle kakhulu ngoba kuzwele wonke nje i-improvement ibikhona. Siyakhumbula ukuthi iclass la ngo2023 libe u82.9 kodwa iclass lalonyaka libe u87.3 okube iachievement enkulu. Sazi futhi ukuthi labantwana baqale ukuba sesikoleni ngesikhathi esibi babhekana neCovid icurriculum yabo yathrinywa kwayiloku naloka. Nakuba lezi nyunyana sijabulile kodwa sisaqhubeka nokuveza lokho ezinganelisekile ngakho okuhlanganisa ungavalwa ngesikhathi kwezikhala zothisha ukuletha kwezinsiza kufunda kanjalo nokufakwa kwemali yesidingo zesikole. With the results that we have and understanding these challenges that I've mentioned, it is clear that KwaZulu-Natal has a capacity to even produce close to 100%
it's very clear, especially for 2024, when you understand the situation and the conditions under which teachers and learners found themselves in 2024, as the department had not paid the norms and standards, the basic allocation. But here we are today celebrating. Njengamanje ke sikulo lonke izwe sizama ukubheka i-state of readiness njengoba kuusuku lokuqala lokuthathwa kweingane. Sizokhumbula ukuthi kukhona lento yokuthi ugrade R ufakwa kwi-mainstream. Nalapho sibona thina kungakalungi ngoba kufanele ngaba khona ama buildings okufaka lezo ingane ne allocation yemali ekhomba ukuthi kufanele lezo ingane ngabe ziyangena. Kodwa njenge National Teachers Union sithi state of readiness especially in KZN asikho esimeni. Kade ngikhuluma nje nomunye uprincipal ukudla kukhe ezikoleni. Njengoba sivuliwe isikole lesifundazwe KwaZulu-Natal esinenqwaba yabafundi ababhalela umatikuletsheni sezimisele nokuqhubeka siphinde senze kahle. Ezindabeni ze-One KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Inkantolo manje eseThekwini iziqhathulile ukusiza abasolwa ababili bebefake isicelo sokukhululwa ngebhayili ekhipha ke isinqumo manje uVincent Hlatshwayo udalule ukuthi ke amaphuzu abekwa umzi wethemba kwabeni noLindo Kuhle Ndimande ngomlomo wommeli wabo kawamasha njengoba ke bebesho ngakho ke lenkantolo kangeke ke iwanake nesicelo sabo siyachithwa futhi. Yize uphenyo ngecala lokubulawa kowabe ngumculi wakuleli uAKA nomngani wakhe seliphotholiwe kunokwesabela ukuphepha kofakazi ikakhulukazi njengoba bezobe sebaziwa kanti lokhu kuyakhathaza njengoba phambilini kuke kwaba nokugxambukela kofakazi kumsola wokuqala. It is the evidence of Warrant Officer Pillay that in as much as the investigation has been completed, the concern about the safety and well-being of the witnesses is of much concern, even more so now that the identity of the witnesses will be known. It is the judgment of this court that whereas Section 60, subsection 4C of the Criminal Procedure Act 51 speaks of the likelihood of interfering with witnesses, this court had the actual interference with the witnesses who were known to applicant 1 at the time. So the issue of interference or non-interference with witnesses is not a new factor, but this court dealt with that in the initial bail application and found that applicant 1 will not hesitate to interfere with witnesses that implicate him, as he had already done in that case. It is therefore the finding of this court that that likelihood is still there. We are still dealing with the same person. Ngesikhathi imantshi ifundisa indlalelo sayo abasolwa abebegqoke izikipa ezinombala ofanayo bebelalesise konke obekukhulunywa kufaka phakathi obekushiwo uTolika yize phambilini babengafune ukutolikelwa. Imantshi ichithile njengobufakazi obusha abakubekela lenkantolo ngomlomo wommeli wabo owathi ke ukuboshwa kwabo sekudalele imindeni yabo inhlupheko. And looking at the totality of evidence, it is the finding of this court that this court cannot and this court should not assist the applicant because the facts presented before this court are either not new and they should not be entertained, and applicant's application to be released on bail is again refused. Mayelana nabesilisa bakwaNdimande abasabhajwe eSwatini abayamaniswa naleli cala kuvele ukuthi ke ungabibikho kwabo kangeke ukuphazamise ukuqulwa kwaleli elibhekene nalaba abahlanu. The issue regarding the Eswatini High Court judgment, it is the finding of this court that that is neither here nor there. It does not impact on the bail issue in these proceedings or subsequent proceedings simply because the state committed itself to proceed with the matter with or without the two Ndimande brothers in Eswatini who are the subject of Masuku J's judgment. Bonke labasolwa abahlanu bazobuya enkantolo mhla ziyisikhombisa kuNhlolanja lapho ke bezonikwa khona incwadi yokudlulisela enkantolo ephakeme kwecala labo. Ezindabeni ze-One KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Asithishelele etolo siba siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukelo ubukele zona indaba ze-One KZN TV nazi ke ihlokwana kwizona ehamba phambili osukwini namhlanje.
Zivulwe nezihibe izikole KwaZulu-Natal zonke izingane zinolungelo lokufunda kanti izinyunyana zitusa amagalelo othisha. Owesilisa sola ngokubulalwa belikhansela le-DA kumasipala uMngeni utsheleke inkantolo ukuthi ngeke akubalekele ukuqula kwecala futhi kakanalo elinye ikheli angaya kulo uma ke engadedelwa ngebheyili. Usho kanje enkantolo eMantshi eHawick lapho ke bevele khona kanye nomunye umsolwa wesibili usanda kuboshwa okusolwa ukuthi ke balenza naye icala. Laba basola ngokuhlasela badubule babulala ngentulwane ezihlamvu nhlala yenza Ndlovu ekhaya lakhe phambi komndeni wakhe okubala ke nosana lwaneminyaka emibili luzelwe. Sichithiwe isicelo sebheyili sikaThobani Nhlongwa oneminyaka yama-31 obudala osola ngoxhaxha lamacala okubalwa nalelo elokudutshula kubulawe owabe elikhansela le-DA kumasipala uMngeni unhlala yenza Ndlovu. Imantshi ngesikhathi ikhipha isinqumo sayo ithe uHlongwa akakulungele ukuba ngaphandle kwenkantolo angabalekela ukuqulwa kwecala ngoba kwathatha isikhathi eside ukuba amaphoyisa amthole futhi uyilunga lezigelekeqe ezaziwayo emphakathini. Umholi we-DA KwaZulu-Natal uFrancois Rogers usincomile isinqumo senkantolo. We welcome the outcome of that process. I think the senior magistrate that dealt with the case unpacked it very concisely, and it gives us some satisfaction that the courts are treating this matter with the sensitivity and the attention that it deserves. It was 4 hours delivering the application. So we welcome that. The new arrest, again, we welcome that. uRogers uthi yize sekuboshwa abasola ababili kuleli cala kepha basafuna kubanjwa umsunguli wetulo. Well, if I listen to some of the evidence that's unfolding in the bail hearing, it's quite clear that the people who are facing the courts today are purely the gunmen, that there are people behind the gunmen. We heard clearly today, the day after Nhlaliyenzo was brutally murdered, that a vast sum of money was paid into one of the accused's bank accounts. So, you know, there's a smoking gun, as it were. There's now a paper trail, and it's now up to the investigating team to ensure that the people who were behind this, the masterminds, and it appears to be political masterminds. Kanti uRogers uphinde wakuveza ukuthi ithimba belidutshwe umengameli belingasebenzi kepha kuyaxaka ukuthi kungani ungqongqoshe wamaphoyisa ekhethe ukuhlakaza manje. Now the National Minister of Police is dissolving this new unit, and again you've got to ask yourself, why are they dissolving it? Is it because it was ineffective? Because in our opinion, it was fairly ineffective. If we look at the case of Nhlaliyenzo, and the lack of interest in working together with stakeholders, including the family, by the way. I mean, they have not given any report back to the family. And then I just look at the information that's come out in the Sindiso Magatka case, where now money to purchase AK-47s and a Mercedes-Benz to go and kill Sindiso were acquired through state funds. You've got to ask yourself, what is going on? Why are we now disbanding this? So, you know, the National Minister of Police must tell us what alternative he's putting in place, because we've got municipal elections coming up. The political landscape in our province has changed entirely. Are we 100% sure that it's going to be free and fair elections, or are we going to have challenges? Imantshi ibe isilihlehlisa leli cala ezindabeni zo-KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseHawick. Kumenze ukufunda nokufundisa kwizikole ezimbili ezikwaNomakhanzana kuWard 15 eMthwalume kulandela ke isiteleka samalungu omphakathi abekhala ngeziza lamalungu omphakathi athafuna amanzi kanye nokulungiselwa umgwaqo. Osiphamandla Nzama uthi ke lo mbhikisho udalwe izithembiso ezingafeziwe zokufakelwa ke umkhonkolo kumgwaqo wabo kanjalo ke nokuhlinzekwa ngamanzi. Akuzange kuqhubeka ukufunda nokufundisa kwizikole ezimbili iNomakhanzana Primary kanye nezibonele secondary njengoba kuvulwa izikole kulandela umbhikisho wamalungu omphakathi abekhala ngezinsiza. Ilunga lomphakathi liyachaza izimfuno zethu zithi sifuna ukulungiselwa umgwaqo kanye namanzi. La umphakathini wethu kaWard 15 sesibe nesikhathi eside kakhulu sihamba emgaqweni ongalungile. Sabizela umhlangano ngabo March sathenjiswa ukuthi umgwaqo wethu sizofakelwa wona ukhonkolo for about 2 kilometers
basithembisa futhi ababekhona ukuthi leyo project ayizoqala ngomhla ka21 kuMarch kodwa kuze kuzoba inamhlanje njengoba sikuJanuary 2025 akaze kwenzeke lokho. Uthi ukhona umhlangano oseke wabanjwa bathenjisa ukuhlinzekwa ngalokho abakhala ngakho. So kwaba khona umhlangano wabizwa ngomhla ka20 kuJuly unyaka odlulile. Kwakhulunywa umphakathi wathembisa umeya ukuthi bazofika bazo-address umphakathi kuze kuzoba namhlanje abakaze bafike umeya nezikhulu zakhe ukuthi bazo-address umphakathi basitshela kwenzekani. Elinye ilunga lomphakathi lithi kubaphatha kabi nabo ukuthi abantwana baphazamisekile esikoleni ngenxa yezimfuno zomphakathi. Ziyoqala lezi ngane zigeze ngamanzi kanjani ngodaka lamanzi. Azisazukwazi ukuthi ziye esikoleni ingane ziyofunda akusiphathi kahle nathi kodwa kuyasiphoqa ngoba sesibekezele kakhulu sengaphezulu kwamandla. Umphakathi asithokozile ngabaholi abasiphethe la ngaphakathi. Okubhlungu kunakho konke ke. Okubhlungu nje ukuthi nasabazali lana sinomama ukhansela lana olanga phakathi owalanga phakathi kuphinde kube nokade eyimeya owalawo wenzalo khona la endaweni kodwa akukho umnyakazo abawenzayo njengabantu bendawo kuphela kubona okubalekile ukuba seyikhundleni eziphezulu bayibhekelele bona nabantwana babo kuphela thina esikwilo class abanandaba nathi. Kungilimazile ukuthi singafuni namhlanje especially ngoba mina ngenza ugrade 12 kuningi umsebenzi efanele besifanele swenze namhlanje kodwa manje sisosala emuva ngenxa yalesiteleka. Ngafethe kakhulu because asikwazanga ngifuna nambe ngilindele ukuthi ngiqale umatric wami kahle nje ngijabule nje. Unzama uthi bazoqhubeka nokuvala kanje kuze kube izimfuno zabo ziyalalelwa. Uma kuukuthi namhlanje iziphathimandla zakamasipala azifiki isiteleka sizoqhubeka siye phambili ngoba siyafuna ukuthi bazobona ama damage asenzekile ngokungabi khona kwabo emphakathini. Uthinta uMasipala uMzumbe ukhulumela lo masipala uphawulile. Ubuholi bamamasipala bosukumele phezulu bahamba baya kuxoxisana nomphakathi nesinethemba lokuthi izixazululo zizoqhamuka ngoba nakusasa ukhona umhlangano oyoqedela lezo inkulumo lezi bese mhlambe siphinde siucele futhi umphakathi ukuthi noma unelungelo lokuthi uzwakalise ukungenami kwawo ngezinto ezithinta intuthuko kodwa kungabi khona ukuphazamisa izingane esuke zesikoleni isiko lokufunda nelokufundisa lingaphazamiseki. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalumi. Abemboni ezokuthutha emacambini ngaphansi kwaSociation iNembe emacambini bamiseke ukusebenza kwezimoto bekhala ngokwakhelwa umgwaqo abathenjiswa wona osuka ke ku-R102 ungenele phakathi kuka P709 uSimphiwe Mtanda uthi ke umnyango wezokuthutha kanye noSanral wabathembisa ngonyaka 2019 ukubakhela umgwaqo kodwa kuze kube manje ke akaze kwenzeke. Bamisense ukusebenza bemboni ezokuthutha emacambini bekhala ngomgwaqo abahamba kuwo ongekho esimeni okuP709 bakhala ngokuthenjiswa umnyango wezokuthutha kanye nabakaSanral ukufakelwa itiyela kulomgwaqo ngonyaka 2019. Silapha namhlanje siqhinqile sitelekele umgwaqo esisebenza kuona ongekho right ongekho muhle okuthe ngo2019 kade kuwakhiwa umgwaqo lo etiyela leli ebridge leli libheke ngapha mawudlula ku-toll gate wasemvude kwasekuthiwa khona ingxenye yetiyela esele engakhava 6 km okufanele ibuye ize emgwaqeni exhumanisa uR1 no-N2 engaphansi kwelembe lelo tiyela lelo lizofakwa khona umgwaqo ongenawo itiyela ilo uP709 othatha enumber 12 emveni kwalokho sathenjisa ukuthi itiyela lizofakwa lo mgwaqo owubhoqo bathi uphinde ulimaza izimoto zabo ezintsha nabazasikokhela lo mgwaqo usuka umgwaqeni omkhulu oku-R102 nabe bevale kuwo bagcina besuswe amaphoyisa. Lo mgwaqo ezithuthini zethu mkhulu kwethu nje obubuka la asinayo imoto thina esiciciyelayo ngayo lezi imoto eziphelayo namhlanje zifikela izintsha lezi imoto lezi o500 plus ama quantum lawa amasha khona o2022 khona o20 bani masingahamba nje nawe siyobuka imoto ezintsha zodwa lezi lapha
asinazi imoto endala kodwa uma ufika phakathi usungathi ufike emotweni endala. Siyazama ukuyilungisa lapha nalapha bese kusho khona ukuthi manje siyilungisa siyibanga no gravel akwenze kulutho mfowethu. Okhulumela umnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal uNdaba ezinhle Sibiya uthi ungqongqoshe lomnyango Siboniso Duma uyaqonda ukuthi kunemigwaqo eminingi esadinga ukulungiswa. Ungqongqoshe wezokuthutha nokuhlaliswa abantu KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uyazi ukuthi ke miningi imigwaqo efanele ilungiswe la KwaZulu-Natal eminye imigwaqo fanele ifakwe itiyela uyaxhumana kakhulu namakhosi uyaxhumana nenhlaka ehlukahlukene zomphakathi zikhona inhlelo zokuthi ke ilungiswe imigwaqo eminingi yize sibuye sibhekane nesimo sezulu elibuye licekele phansi imigwaqo ama-bridge kufanele kube kuqalwe phansi kulungiswe la esekonakele khona umgwaqo. Abashayeli ababemile bebengasebenzi ngalolu suku bathi bazoqhubeka nokuma kuze kube bathola isipendulo esifanele. Ezindabeni ze-One KZN TV kubikuthi abantu maphumulo emacambini. Asiphinde futhi iseyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze-One KZN TV sikukhumbuze ke ihlokwana obukuyizona behamba phambili usukwenda namhlanje. Zivulwe nezihibe izikole KwaZulu-Natal zonke izingane zinolungelo lokufunda kanti izinyunyana zitusa amagalelo othisha. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.92 emaqhathaniswa nedola semelika libo 23.07 emaqhathaniswa nopondo libo 19.47 emaqhathaniswa ne-euro igolide lona lu-$2,681.04 ounce wolongahluzwe wona u$79.92 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umdlalo wezikaMagebhulu Orlando Pirates uThalente Mbathi uthike ukuba nolwazi lokuthi iCR Belouizdad yase-Algeria ibisenalo ithuba lokudlulela kuyokuhlungela ukuya kowandulelo wamanqamu iCAF Champions League kusebenzeke njengesikhuthazi kubona ngesikhathi ke benqoba umdlalo kaGroup C ngesonto Orlando Stadium eSoweto. Umbatha ke ushayela iPirates ingqenga yegoli kulomdlalo oqiniseka ukuthi iBucks izobe sesiqongweni sokuhlungela ukuya kowandulelo wamanqamu alomqhudelwano okokuqala ke eminyakeni engaphezulu kweshumi. Umbatha ke ushaya igoli lesibili engeza kweKarebohile Mofokeng ngaphambi kokuthi ke izitha zithole elokubika ekhaya esikhathini ke esengeziwe uNondoba. Ukunqoba lomdlalo kubuyiseke iPirates esicongweni kuleli qoqo ngaphambi kokuthi ke lisongwe ngempela sonto ezayo. Ukubeke iPirates ivumele ukushayelwa ekhaya ile Belouizdad leli qembu lase-Algeria belizoyeqa ngamaphuzu. Ake sibheke ke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukele ke siyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo sale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe eThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile